ngithe next hayi baseduze amaveke awalingani unama-miles ahlukanisa abantu phakathi but the revelation of your leader. Once you have Christ, genuine one, Christ will reveal man or woman of God to you. Wonke umuntu ohlangane kahle noKristu uyombonakala ngokuthi uKristu amvula amehlo ukuthi amazi umuntu ogcotshwe uNkulunkulu for impilo yakhe. Ongahlangani kahle noKristu bonke abantu bayalingana, bonke abantu bayafana. Any ama-signs athi awukasizakala ingoba use-blind ekuboneni indlela kaNkulunkulu zokusebenza. Because leadership is not just abantu abaphile abadominate abantu balelizana bagcoba ngela, but leadership the system of the kingdom. Nangasezikhabe ngoba kade ngisho ngoba Jesu kakhulu is Christ system. uKristu wasetha indaba yokuhula to attend your life. Yalo uNkulunkulu wakukhona azofuna ukuyenza kuwe uzofana hamba yoyideposit umuntu othile bese hamba ngalowo muntu afuna kuvume kuwe. Ingakho zokusindisiwe nje awuvela lapha ngoba indlela osebhaka amaphilo yathi phenduka manje phenduka lutho into eyenzeka kuwena uNkulunkulu wathula uBishop Zalo wazoshumayela unekhambi lezimpi la wayikhola kunezinto ezazimfundisa washumayela ukhona abantu abamkhiphela inkemba begwaza wayikhohlwa washumayela wayiyeka umpheki wakhe washumayela wade khona ushiswa imessage kodwa wayithwele ozombulela kuwe. uNkulunkulu uthola umuntu othile amgcobayo for your life. Nothing more. I think amen so. You miss God. Ungazazi indlela. I've discovered something. People are so much powerful. Banamandla kakhulu. Ekuceleni nasekhaleni uNkulunkulu. Kodwa ngibonile ukuthatha laba bantu bazomthuzwela. Abazazi indlela zikaNkulunkulu zokubaphendula. Omunye ukhala njengenkukhu eliphekwe esaka lomgalazo. Ekhaliswa indlala kodwa belekula. Umgalazo uphezulu empheko umsaka lomgalazo. Angikhala sayidinga nje ukungishiyelele abijoba ngazo ukukhuluma ngayo ngoba umiphele anzi. Hayi bathi bale manje abantu abafana uthi ubona nempisi bathi qhubeke uthi umbhalo wabaHebheru lalela uthi ngelisa ihambi ulalela uthi ayibasho ukuthi bonke abantu uthi ngelisana ihambi akasho zonke ihambi zizindlela zokha uthi ngelisana ihambi uthi ngiyawazi uthi ngokuba abanye hayi bonke akona abantu abangenisaya umshoko lithi ngokuba abanye bangelisa ingelosi bengazi kodwa yenze uhlangane nomuntu uthi uhlangana nomuntu kanti igama lithi angel akushiwo amaphiko kusho a messenger. Igama lokungelisa ingelosi kusho kuyenzeka kungena uBishop Zakwe ezokwenza umkhuleko ekhaya and messenger uthi uNkulunkulu to unlock your family uthi uNkulunkulu amsebenzise ukuqala ikhove ehlupha impilo yakhe kanti uNkulunkulu uqala